esigqini sempilo yethu yansuku zonke, efihlwe ngaphansi kwezenzo zethu nokukhetha kwethu, kulele amagugu eqiniso ezinhliziyo zethu. UJesu, ezimfundisweni zakhe ezingaphelelwa yisikhathi, uyasimema ukuba sembule le ngcebo, esiqondisa ukuba siqondanise izinto eziza kuqala kithi nombuso kaNkulunkulu waphakade. Siyakwamukela ku-umnikelo. Masingene sijule emazwini akhe, sihlole ukuxhumana okuseduze phakathi kwezinhliziyo zethu kanye nengcebo esiwazisayo, njengoba siqala uhambo lokuzinikela kanye nobufundi. KuMathewu isahluko sesithupha ivesi lama-21, uJesu uthi, ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho, nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. La mazwi asika umnyombo wezinto eziza kuqala kithi, embula ukuhlobana okuseduze phakathi kwezinhliziyo zethu nezinto esizazisayo ngokujulile. Njengoba sizulazula ohambweni lwempilo, sibhekana nokukhetha okuningi okulolonga izinto eziza kuqala kithi. Isikhathi sethu, izinto esinazo, nothando lwethu konke kwabelwa ngokwalokho esikwazisa kakhulu. Izimfundiso zikaJesu entshumayelweni yasentabeni zibekela inselele ukuba singahloli nje izenzo zethu zangaphandle kodwa nesimo sangaphakathi sezinhliziyo zethu. AbaFarisi besikhathi sikaJesu bafanekisa ukulunga okukha phezulu, okugxile ekusebenzeni kwangaphandle kuphela. Nokho, uJesu wembula iqiniso elijulile lokuthi ukulunga kweqiniso kuvela enhliziyweni ezinikele ngokuphelele kuNkulunkulu. Izenzo zethu kufanele zisuke othandweni lweqiniso kanye nenhlonipho ngaye, kunokubambelela nje emithethweni nasemikhubeni. UJesu udlulisela lesi simiso ebuhlotsheni bethu nengcebo nezinto esinazo. Uxwayisa ngokuyenga kwamagugu asemhlabeni, adlulayo futhi awesikhashana. Kunalokho, usinxusa ukuba sitshale engcebweni yokubaluleka okuphakade, sibekele imivuzo ezulwini ngokuzinikela kwethu kuNkulunkulu. UJesu uyaxwayisa ukuba nomqondo wezwe kuwuhlobo oluyingozi lobuzenzisi. Uma sibeka phambili injabulo yesikhashana kunamaqiniso kamoya, sizifaka engozini yokulahlekelwa umbono wefa lethu langempela kuKristu. Ukwethembeka kwethu angeke kwehlukaniseke phakathi kukaNkulunkulu nomhlaba, kumelwe sizinikele ngenhliziyo yonke kulowo osinika ukuphila okuphakade. Ezweni eligcwele ingcebo yezinto ezibonakalayo kanye nezinjabulo zesikhashana, masigxilise amehlo ethu engcebweni yezulu. Masibambelele kancane ezintweni zalomhlaba, siqaphele isimo sazo esidlulayo, futhi esikhundleni salokho, siphishekele ingcebo yombuso kaNkulunkulu ngentshiseko evuthayo. Lapho uKristu eba yigugu elikhulu ezimpilweni zethu, izinhliziyo zethu zizochithima ukubonga nokudumisa. Ukuphishekela kwethu, ukulunga kanye nokumesaba uNkulunkulu ngeke kuyeke, kugxile esisekelweni esingenakunyakaziswa sothando nomusa wakhe. Masikhuleke. Baba wasezulwini, nguwe wedwa ofanelwe uthando lwethu. Sisize siqondanise izinto eziza kuqala kithi nombuso wakho, sibeke ingcebo yasezulwini ngaphezu kwezinto zasemhlabeni. Gcina izinhliziyo zethu ekuyengweni kwezinjabulo zomhlaba, futhi ugxilise amehlo ethu efeni laphakade olethembise labo abakuthandayo. Kwangathi izimpilo zethu zingaba ubufakazi bomusa nobuhle bakho, njengoba sifuna kuqala umbuso wakho nokulunga kwakho. Egameni likaJesu, amen. Ngicela wamukele lesi sibusiso esivela encwadini kwabaseRoma isahluko ezi-15 ivesi lesi-5 kuya kwelesi-6 elithi, kepha uNkulunkulu wokubekezela nowenduduzo makaniphe nibe nokuqonda kunye phakathi kwenu ngokukaKristu Jesu, ukuze nganhliziyonye nidumise ngamlomo munye uNkulunkulu uYise weNkosi yethu uJesu Kristu.